Sashovathi rasasiborene shashazanso ezibshongo azipheli ku-MT Mthembeni Ndevu enmazi ngo-2 MTs nanzawethu uphumela ubala ngokuthi oh no kukhona ama-rappers alale nomfazwana uNicole. And this is the saddest thing ever. And duke washare futhi ne-screenshot lapho khona umfazi okade emtshela ukuthi oh man, I'm about to get it down. Kasi I think ngoyivula yonke engathi ngipholisa igwinya ngivulela indoda yami entsha brand new from the box. Imagine uma wengane zakho onengane eziwu-3, your wife, your everything kutshela lonto. Oh holly. And another thing MT yakwanile kwa the-rappers skr alade bezidika ngocansi nomkakhe holly. MT uyashrabana ukuthi ama-Quellas, they're Quella guys. Oh, they have been smashing, man. Ulamachita la bekade smash. So uthi nje for tech indaba yabo beraphe bonke one by one bekade bezidika ngomngame. That's the craziest, man. What is the pro code, man? Yeni pro code, man. Uveleda nomuntu wethu nkosikazi womuntu wethu mazi. Oh man, come on, man. Stop paying, man. But uma uthi ngempela nkosikazi wa-MT ukwenzile lokho. Oh, holy. She's dead. She just dead. Dang the English igama, but she is just dead. Bothi ngempela wenzile. Oh, holy. Uyabona le group iningi kanjani? Can you imagine your wife getting by all these men?